Sanibonani, welcome back to my channel. Welcome back to yet another video. Thank you so much for joining. Yabonga kakhulu. Please kindly subscribe. Mga subscribe, like the video, share the video as well. Thank you very much. So on this particular video, ngizothanda ukukhuluma ngodaba luka Tatu Zimdola. I think imbone istory ngayisibhaliwe by Thokozani Ndlovu ka Isolezwe. So siyakhumbula lapha ukuthi ngesikhathi kuhamba uDadu Sibonge Ngcobo kwathiwa ke omunye wabantu kade bemkhulumela nguZimdola something like that ezwelana naye Nkosi yamithi kade why abanye bakhe la abasebenza bonke laphana why bengamkhulumelanga ngesikhathi ke ehlaselwa ke ngabalandeli yama fans something like that bafethu. I think ingasenza leso story ukuthi uZimdola uthi why kanti ningazange namkhulumela ke uSibonge ngoba abantu bakhuluma ngayo into eziningi kanje ngoba bengamazi kube bayamazi bebengeke bezisho lezi abazishoyo ngoba akayena umuntu onjalo something like that bafeel along the lines so ke manje lokhu ngifunda lapha ephepheni ngiyabona ke bebhala istory sokuthi uZimdola kuthiwa uyaphenywa naye emveni kwenkulumo ayikhuluma ngesikhathi kuphenywa uSibonge Ngcobo was like we hayi uyabona ke asikumele ukuthi umunye mayisenkingeni wena uvela uthule ngoba ke uma ungazifaka and ngiyakhumbula on my comment section when I did a video ke ngoZimdola bakhona abantu ababethi uZimdola uyathanda ukuzifaka ezintweni athanda ukuzifaka lo ezindabeni akashodi indawo lona ntontoni ngathi mhlambe bayamsukela because this is my favorite girl to be honest with you. I love uZimdola not because she's Zimdola bakhona sebezothi ngoba uZimdola no ways guys she's just one of my favorites, you know what I mean. So ke udaba babhale ngaye lapha kuthiwa ke kuphenywa umsakazo wokhoze FM ngenkulumo enenhlabathi ke kuthiwa ke usobishini umsakazo wokhoze FM kuthiwa ke kunophenyo lwangaphakathi olwenziwayo ngaye emva kokuphimisela amagama angamukelekile ngesikhathi esakaza. Should mhlambe ngesikhathi esakaza didn't listen to that particular show because angwamameli wonke ama shows is something like that bafethu. So iphepha litholo ngomthombo walo ngaphakathi ukuthi soqalwe uphenyo ngoZimdola uZimdola Zimiphi Biyela oshayela uhlelo lwasemini iDanki 12 to 3 ngokubambisana ke no King's Fiso. So kuthiwa sebeyamphenya ke nayo uZimdola bakithi uZimdola usolwa ke ngamagama awasho esemoyeni ngasokuqaleni kwenyanga lapho azwakale khona evikela obe ngumphathi stage wokhoze FM uSibonge Ngcobo uzwakale esho emoyeni ethi abantu abamazi kahle uSibonge kodwa kumele bazi ukuthi akasi tontontoni igama esingeke silisho nabo lapha nabalivalile nje you guys when it comes to those particular words when it comes to community guidelines and stuff asikwazi ukuwasho. So lokho ukusho emasontweni amathathu ngaphambi kokuthi kwesule uSibonge Ngcobo kukhoze FM lamagama owasho kwazi kwaba kabili esemoyeni okuyinto engamukelekile kuyena njengomsakazi should lawo magama aphumisa ngomlomo wakhe guys amukelekile ukuthi ashiwo ngomsakazi something like that. So udadena washo kwazi kwaba kabili allegedly uqhubha umthombo uthe kuningi ke okunye kubhekwayo ngoZimdola njengoba kunezinto ezingasukunyelwanga njengoba wake wezwakala exika amaphoyisa ophiko lweNIU ethi abulala abantu ebengenze lutho nalokho wakutshe esemoyeni sakaza kulolo daba ke kwazi kwangenelela wayengqongqosho amaphoyisa uBhekicele owakhuluma esemngcwabeni wephoyisa exeka uZimdola. Siyakhumbula ukuthi ngesikhathi lapha sokushona kwabobhudi labana kwathiwa babulewe ngamaphoyisa udade wezwakala lapha exeka iNIU ethi babulala abantu kuvumelekile yini ntontontoni kwazi kungawayenza lawo ma videos. If you can scroll down back there akhona ma videos wami no ukhuluma ngoZimdola nobaba uBhekicele wathi khona intombazana ukuthiwa ngoZimdole ehambe lapha eyokhozini ayokhonkotha something like that. Sasihleka nje ukuthi ubaba uBhekicele uthe uZimdola uye wakhonkotha lapha emoyeni something like that. So kukhulunywa ngalolu daba usho ukuthi uzophenywa when it comes to zonke lezo zinto zombili asazi bafethu ethintwa uZimdola ngophenyo oluqhubeka ngayo ukhombise ukuthuka waphendula kafishane nje wathi ubengakaziswa lutho yena ke ngalo lolo phenyo oyinhloko yezokuxhumana kwaSABC uMonisa Pulele uthe lolu phenyo ke lumsebenzi wenkampani ezimele esukijujwe iSABC njengoba ke kuyinto eyenziwa inkampani ezimele usuke iqashwe iSABC yona ibika kwiboard la kwaSABC akukho ekudingida nabasebenzi bangaphakathi uma ke kunophenyo olumthintayo lomsebenzi oyitoho ngeke ke iSABC ikhulume nomunye umuntu wangaphandle noma esihlangalaleni nje kusho lapha noMonisa Pulele unqabe noma ke esebuzisiswa ukuthi
acacise ngalolu phenyo kodwa ke akucacile ukuthi ke ubucacile ukuthi ubengafuni ukuliphika noma aluvume kuqonde. Sometimes they don't need to say everything to the public, you know what I mean. Ngokujwayelekile ke izikhalo ngolimi olunenhlabathi kwezokusakaza jikelele zibikwa kwi-Broadcasting Complaints Commission of South Africa futhi ke ziphanywa ke iwile commission into kanjalo. So ngithema ngibona lolu daba ke kuthi uZimdola useyaphenywa ngathi hayi asazi ke bafethu nanku bemphenya udade emva kokuthi wayekhulumela uSibongi Ngcobo something like that. So angazi phazi Zimdola bafethu. I think ukhona lo indaba engake ngalibona just around la ephepheni ngisihambela babekhuluma ukuthi kubuya ithemba ngozobamba amatomu. I think esikhundleni sikadade uSibongi Ngcobo something like that. Wayethe yena umhleli ngingomlaleli ke wemsakazo emincane nemikhulu ngivumele ngiphawule ngokuhamba kaNkosikazi Sibongi Ngcobo ukhozo FM ize sebephawule kaningana ke ngoMangcobo olwami uvo luthi liphume nobovu ke ngokuhamba kwakhe. Iqiniso lithi ukhozi bese elwenze undaba mlonyeni uma kuhlukaniswa unyaka kodwa kumele ngisho ukuthi angena umuntu ogxile ekulaleleni ukhozi ngenxa yokuthi alifuni ukukhula kwezokusakaza yize kube injabulo kwabanye abasakazi nabalaleli kodwa engakusho ukuthi ungcono umuntu omaziyo kunongamazi. Angisho ukuthini kodwa ngithi owabo umsebenzi nje abasakazi ukushaya umsebenzi kuphela. Ngingena odabeni olungenze ngaloba kwelifundo izinkulungwane zabantu iphepha something like that. Okudaba lo zobamba ke amatomu njengoba kushiye uMangcobo umnumzana uBusani Mthembu. I think I did that story as well ukuthi kwathiwa kuzobamba uBhudongo uBusani Mthembu something like that. So I do not know, I won't go further. Bengifuna nje ukuthi ngifunde kancane the first paragraph and come to that story. Sezwa kuthiwa ke kuzobamba uBusani Mthembu endaweni kaSibongi Ngcobo. This uBusani Mthembu uzowenza umsebenzi ke omuhle njengoba ke lo ubhalile uthi yena ubona ngathi ke ungcono umuntu omaziyo than umuntu ongamazi. Uyabona la makuhleli njalo kuxoshwa abantu kungena abasha ayi omaziyo azabe ngcono Nkosi yami than ongamazi because angazi. That's what I'm saying. Bengivumelana naleyo paragraph yaqala nesibili engiyibonile nokuthi nje ngimention ukuthi I think ngezwe kuthiwa uBusani Mthembu ozobamba endaweni kaSibongi njengoba kuZimdola naye ngapha sekuthiwa uyaphenywa ngoba wayekhulumela uSibongi. Ngizozama ukulalelisisa ngalolu phenyo njengoba ephenywa uZimdola allegedly. I do not know but it's written here ukuthi kuthiwa uyaphenywa ngenkulumo ayikhuluma ke enenhlabathi ekhulumela uSibongi sekuzohlanganisana naleya inkulumo yakhe futhi sorry agcine sehlaselwa ngoba ubheka icele ngoba ethi amaphoyisi eni ayuntontontono kuningi ngayo data angazi. Uvala ka comment section, like i video, subscribe, share sizobonana kwelandelayo. Bye.